Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Manje ake sikhulume ukuphupha ushuthwa, ngokushutha nje. Ingabe ushuthwa ngefoni, ngabe ushuthwa ngekhamera le ikhamera i-Canon, any camera, ngabe ushuthwa noma ngabe nani ngoba ngiyazi uzothi ukushuthwa bese kuba khona oqhamuka ethi, hawu mina bengishuthwa nge-iPhone, iPhone 15, hawu mina bengishuthwa ngekhamera, uyabo? So, ubushuthwa noma ngabe yini le oshuthwa ngayo, noma nge-TV bekushutha ngayo. Umbuzo uthi-ke ngabe lokho kubika ukuthini uma uphupha ushuthwa? Sithembe ukuthi ususilandelele yonke indaba ngoba awukwazi ukulalela ividiyo uze uyiqede unga-subscribe-ile, ungasifolowile ku-Facebook. Lelo phupho-ke lokushuthwa alikho lihle, nawe kumele ulisukumele uze ku-inbox sizokwazi sikuxhumanise nogogo ozokwazi ukukusiza ekunikeze okufanele ukusebenzise. Kunezitha lapho phakathi, kunabantu abazama ukukuthwebula, akukho kuhle. Kuzomele ulisukumele lelo phupho uthole usizo. Kahle kahle lisuke libika ukuthi khona ozama ukukuthwebula, alikho lihle. Uma unombuzo ungeza kwi-comment sizokwazi ukuthi sikusize ngencazelo yalokhu okubuzayo. Senze ividiyo siyiphoste, okwakho ukuthi u-subscribe ukuze uma sesiphosta ingene ngokushesha i-notification. Nisale kahle.